ngike ngathola nje udaba lokuthi lapha eJele laseMdabi eSprings bekunama sports. Ngicabanga ukuthi next week last week bekunama sports. So makudlalwa ke kuyaye iziboshwa iphumeze egroundini. Zalwa ke iziboshwa ama 26 ngathi alona ama 28. Impenzima ke leyo makusuke kulwa inkambu lezi. Ngizwile ukuthi impi isuka eJele laseNcome. Ngake ngakhuluma phambilini ukuthi uma impi yaqala kwelinye iJele iziyophelela kwelinye njoba kwenzekile nje eJele laseModabi. Ngizuleke kuthiwa insizwa eZigwazana bengakatholi ukuthi zingakeshonile. Into yaseJele kayipublicizwa. Makufika iziboshwa nje eJele ngeke ukuthole indabeni lokho ukuthola ngenhlahla. Kodwa ngizwile ukuthi insizwa zilimezene lapha ama 26 nama 28. So mawunesihlobo nje eJele laseMdabi sengathi ungakwazi ukuthi uphinde uyosichecka. Ezinye zezinto ke lezi ezibhlungu ngeJele. Uthuboshiwe udonsa isigwebo sakho bese izisebenzi ziyalwa. Mazilwa izisebenzi kuyaye kuthiwe ke izinkunzi ezimbili mazilwa into elimala kakhulu utshani lobo busukelwe lapha ekwazo. Kanjalo naseJele insizwa mazilwa abantu abalimala kakhulu ngobulu bexe laba abangayishaya inombolo impatha ngoba yizo ukuthethwa ngazo amacala. eJele uyagwazwa nje ugwazela ukuthi izisebenzi ifuna ukudala uxolo zona zizodwa bese igwaza wena. So ke sengathi insizwa engaphakathi singayikhulekisa ingane zakwethu. Noma ungenaso isihlobo esingaphakathi mawukhuleka nje ngesikhathi okhuleka ngaso uyibeke lezi insizwa emthandazweni. Siyabonga kakhulu.